ufuna? Kanti uhleli la? Hayibo. Yazi sengiqalaze ngakuqalaza igceke lonke kanti uhleli la? Bangikhuluma nawe kwenze njani? Indoda ingizima. Yini myeni wami? Nkosikazi kunzima. Yini enzima kwenze njani manje? Umsebenzi uphelile. Awu baba. Kodwa phela umsebenzi uyaphela noma ikubani. Alikho baba ithuna lendlala. Ayikho into enzima endodeni. Baba lithi ithuna lendlala nje alikho nje ithuna lendlala. Asambe sendlini ukwenzela ithini. Hayi kushisa kanje nkosikazi itiye. Hayi ukupholisa ikhanda asambe baba Kuyashisa. Hayi baba ukahle. Fanele ukhuze itiye khona kuzophola ikhanda. Kancane ke nkosikazi ngathi khala ucingo la. Ngathi khala ucingo. Umakhanya okhulumayo ngakusesa. Awu bangibhedela abantu bamshwarensi. Asambe baba. Abantu bamshwarensi bayabheda. Asambe. Ngithi abasemsebenzini. Hayi baba. Hayi bangibhedela. Ungaziphindi ubambe le lapha. Hayi ungaphindi ubambe le lapha. Mfethu batshelela abantu abehlisa umoya mfethu. Ngizolungisa futhi yonke into batshetha bangaphamisa umoya mfethu. La i-144 uyazi mina njengekhansela futhi ukuthi ngenza konke okusemandleni ukuthi mfethu la umphakathi wala uhlezi uhamba phambili la i-144. Batshene mfethu behlisa umoya phela nama yikho mfethu imilingo engayenza. Yonke into mfethu siyazama and futhi nami ngiyazama nokuncenga abakhulu mfethu. Ngithi uyabona ukuthi nalapha mfethu phezulu ukuthi khulile ezephezulu mfethu nakhona ngithanda ukuba umkhansana nje kunzima. Bakhansela right? Uxolo, usungibiza ngohesho ngaka manje sekwenze nje. Ayibo uyazi nawe ukuthi nje mina nawe sine deal. Awu, futhi uyazi ukuthi mina ngisebenza ngomphakathi mfethu. Manje usungijaha ngaka manje. Ayibo sine deal mina nawe nje ungithembisile nje na. Ngithembisile impela, ngizoyilungisa ideal yakho. Uyangithembisa futhi ideal yakho kuleka. Uyangithembisa? Uyazi lona into osangazi manje. Uyazi nawe. Ngikhohliwe. Aya ngikhohliwe. Lalela ke ngitsheleke ezimnandi. Uzo Umakhanya? Hayi ngimketulile mina. Ngimketulile umakhanya. Ngikhuluma nje manje uhlele ekhaya umabhuquza. Hayi. Naxolile. Usigebengu naxolile. Awu sangazini mina kuxolele kayi1 mina. Xolile kayi1. Kodwa ke lalela ke enye into manje ngifuna sibe necobo lokuthi umphakathi wonke umzondo ungamfuni. Yabona musufaka umphakathi wami ke manje angifuni umphakathi. Uyazi na ukuthi umphakathi kahle yini osangazi kanti wena ngazi bamkhansela phela mina nje uxolile uyangazi ngifuna nje ukuthi nje umphakathi wonke uthi mawubuka nje wenyaya wazi mina nje na yebo nje yazi kodwa uzokwenza njani? Nje umqambela amanga nje ngithi untshontshiwe shi athi asasebenzi phela udinga imali ngifuna nje umphakathi nje ngithi nje untshontsha amawashinga abantu hayi lendlela uzenza ngayo mina ngizokweseka wena ngazi wena yabona xolile kayi1 mina xolile kayi1 mina naso ukuthi uyazona amaxolile akulungile yazi kodwa uxolile senze saba corrupt noma amakhansela corrupt azuxolile kodwa uzokuthola kuzoba kanye lokho naphiki nabo vele uhlale phansi kodwa nje indaba yensizwa Hayi ngiyakuzwa ngeke phela ukwazi ukuphila emhlabeni kuzonakana nezinsizwa ukuthi ngikhisheni yabona ukuthi nginazo izinto zetiye lezi awumeke nkosikazi kancane awuhlale phansi kancane awuhlale phansi hawu nakho sengena nokhansela nakho sengena nabakhulu madoda bakahulumeni savakashelwa yikhansela ekuseni kangaka ngithanda into yenza ngenzeni makhaya usukhulumeza umphakathi wamakhaya ngithanda into yenza hayi bukhansela kanjani mina akungichazele kodwa nkosikazi nanti umhlolo wabo nanti ibhadi yami utshontsha amajoni amakhaya ubaba nokutshontsha bakhansela jula nkosikazi mina ngifuna into yenza amakhaya kanti uyangaze wadini yakho kuyindoda ngifuna into yenza amakhaya kodwa nkosikazi uyibona inhlolo yami ngiyabuya
Mona ndodakazi. Lenzani ma? Siyaphila ntombi njani nini? Siyaphila nathi ma. Hey. Oh, ngiyaluza udaba la ekhaya emakhaya. Uzwa yini baba sifana nengane encane. Qina ndodakazi nami ngisibona isibonakaliso ukuthi inkinga enibhekene nazo kodwa ngithemba umkhuleko. Hey, ma ngaphandle komkhuleko kodwa Sikhuleke ndodakazi sizonqoba baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba nangu umndeni wakamakhaya. Baba sobeke ezandleni zakho. Ulwele baba umntwana egameni lika Jesu. Qinani ndodakazi. Qinani nathi sizonibeka emkhulekweni. uNkulunkulu ayiluleke. Hayi uphokhoza ungalungi ngemali makhona uJesu. That's right. Hayi ngishafolile wena. Hayi nami ngiyaphila mfethu wasungibuka ngehleli nje namanje yini ngoba phela imali yakho ngiyayazi futhi ngizokuphesha imali yakho. Hayi khulileka ngikho lapho. Okay, cabanga ngempethu uyazi ke kunento engifuna ungenzele yona yazi. Ngifuna ungenzele yabo uMakhanya. Uyangizwa ukuthi uMakhanya ngifuna abantu bonke, uyangizwa ukuthi abantu bonke. Ngifuna abantu bonke bamnyanye bangamthanda uMakhanya. Kune job ngifuna ungenzele leyo job leyo. uMakhanya mfethu ngifuna ukumphiqizisa ebantwini ngithi uMakhanya untshontsha ingubo zabantu kuline ayithi phela mfethu asasebenza usehlele ekhaya. Sure. Wena ke uzobeke usuyangenelela ke Rex ke nja yami wena ke kuba ukuthi ke uyahamba uyomsaba singamnika ithuba mfethu. Awumeke. Ngiyashithuna lesi sibani. Ebukubuku yami mina ngizoyithola kanjani? Mfethu ukhansele ngiphethe mfethu uthe uzongilota uzunami mfethu yonke iplani engiplanayo mfethu ngiphethe mfethu. Lalela. Yabo wena ukhansela wakho angayithola imali yami. Nizongazi ukuthi ngoba. Hawu Rex mfethu uyazi nje ukuthi mfethu ngiyakhokhela imali yakho. Hawu mfethu sangazi mfethu. Hawuxolile nje uyangibona nje uxolile mina mfethu uxolile usangazi hawu mfethu Rex. Hey madoda. Umsebenzi awusatholakala la. Yewena, ziphi icathulo zangu? Zani icathulo zakho? Yebo. Yefethu ngane icathulo la wena sisekho manje. Manje ethathwa yimini. Yefethu ayekho umuntu ongazi la imphathi ethu nesigebe. Lalela okokuqala nje uyangazi la kulomphakathi ukuthi mina ngiphila kanjani. Makhanya lalela. Ngike ngithola ukuthi khona ukwenza kwakho ngane izicathulo. Uyangisongela. Ngike ngithola ukuthi ubaba ngingashoni umphakathi. Ubaba ngingashoni. Uyangibhedela nawe manje. Uyangibhedela. Suka na umhlola wami. Amantabu nganani wona lawo.